Sanibonani, hello everyone, welcome back to my channel, welcome back to a video. Ngiyabonga kakhulu for tuning in. Thank you very much for coming. Ngakhohlwa ukulike a video, which is very important. Please press a like, subscribe mangaba subscribe the channel as well as ukushare nokubuka ama ads, okay? Thank you very much. Yoba fethu eqinisweni ngiphathekile, but anyways, I have to continue work. Emphathekile bafowethu, like isuku lezi ibili idatha edlulile iflu engishaye ongangokuthi angazi bafowethu, as we know ukuthi bekuleke imvula inetha every day into kanjalo, and siyaphuma senza ama in and out njengomuntu ono 9 to 5 kanjalo nje, imvula yanetha iweather. And then I caught a flu, so yeah, I've been going through a lot. Kodwa ke ngizozama kwenza le video. Sisi bengilokhu ngisenza ama video ngenkosi, besibona ukukhulunywa ngomgcaco wesilo, besibona ukukhulunywa ngomama uNdlunkulu ukuthi uyawamisa lo yamshado bafethu. Now ngiyabona somewhere kaSoleze. I meant to do this video yesterday, but ngoba bengingavuki khona ukuvuka izolo, ngingcono ke namhlanje ngivukile, but no, I'm not 100%. But anyways, bakhuluma ke ngomama uNdlunkulu umamiyeni. Wow. Kuthiwa ke lisengcupheni ke kusasa lakhe uNdlunkulu uNomzamo Myeni, njengoba ke sekuvele incwadi ihoxisa ke umgcaco kanye nabaqaphi bakhe into kanjalo. I think the king have decided ukuthi ngcono ke ame ngomgcaco lobo kumele ube khona into no, I think kusasa, I think kukhulunywa nge-21, which is tomorrow if I'm not mistaken. So kusho ukuthi yonke into ke ehlanganisa ukushada umama Myeni izokuthi ukuma inkosi seyiyahoxisa ke konke, so nakuthi uNdlunkulu bekufanele acacele isilo ngesonto, kodwa ke kuvela ukuthi udwendwe seluhoxisiwe. Lokhu kuvele encwadini lapho ke khona isilo sihoxisa onogada bakaNdlunkulu kanye nemihlomulo ayitholayo. Kune lokungandaphana, I don't know if I can zoom a little bit. This is let me see. Incwadi ke yo le ncwadi okukhulunywa ngayo, Office of His Majesty the King, to Dr. Nonhlanhla Mkhize, phezulu laphana KwaZulu Natal Provincial Government, subject withdrawal of benefits and security detail for Miss Nomzamo Myeni. Ngizothi ukuyifunda kancane ngoba ke I am zooming it njengoba ibhaleka kake small letters. Dear Dr. Mkhize, I write to formally instruct the immediate withdrawal of all benefits and security details previously assigned to Miss Nomzamo Myeni. Due to reasons beyond the control of the royal house, the traditional wedding ceremonies involving Miss Myeni have been called off. As a result, it has become necessary to terminate all associated arrangements. The following actions must be implemented. But anyways, ngizolahlela ke lena on my screen so that ungazibukela, you can just pause bese uyafunda laphana. Kuthiwa ke le ncwadi ehoxisa onogada bakaNdlunkulu ibhekiswe kumqondisi jikelele e-ofisi likaNdlunkulu waKwaZulu Natal uDokotela Nonhlanhla Mkhize, as I read laphana ngasekuqaleni. Kuthiwa le ncwadi kuyalela ukuba abaqaphi kanye nemihlomulo kaNdlunkulu ihoxiswe lingakashoni elangomsombuluko. Umgcaco ke uhoxiswa nje bekuvele kunesicelo esifakwe uNdlunkulu uNtokozo Mayisela Zulu sokuba umiswe khona manjalo nje imbube iphinde yahoxa yaxosha loyo obeyikhulumela ke umntwana uSimphiwe Zulu. There is also another letter, I think ngizwile kuthiwa ke uye waxoshwa ke umntwana uSimphiwe Zulu ke bafethu obenguye okhulumela ke inkosi. Let me zoom again a little bit to Prince Simphiwe Zulu of I think is it kwamya. Let me zoom again. Izimiya Manzi, something like the Royal Palace, subject immediate termination of official duties. Dear Prince Simphiwe Zulu, I trust this letter finds you in good health and high spirits. However, it is with I'm sorry you guys, like I said, I'm blocked in a flu. Please don't mind me. I must address a matter of significant concern regarding your role as my spokesperson and presentation in various official capacities. After careful consideration and extensive consultation, I have come to the conclusion that it is in the best interest of the Zulu Royal House and the Kingdom of KwaZulu to relieve you of all your official duties with immediate effect. This decision is not taken lightly, but is necessitated by the following critical reasons. Uyamiswa ke laphana ke umntwana uSimphiwe Zulu, as I read things, we're putting ilahlele ka screen.
So yeah, this is what is happening currently bafowethu. Umshado uyamiswa nalo bekhulumela ke inkosi naye uxoshiwe kuthiwa ke incwadi ibonwe iphephe kuphinde umntwana osimpiwe nasekumeleni isilo endlini yobuholi bomdabu. Angazi basho mabethi iphinde ukuthi iyamisa into kanjalo. Kule ncwadi imbobo ikhala ngokuthi umntwana usimpiwe akatholakali kwabezindaba uma befuna Phawule ngesithinta ke uNdlunkulu. Usemisiwe ke kwaye umisiwe noma uxoshiwe, kodwa lana babhala ukuthi uxoshiwe bafethu, into emisiwe ke ngomshado wesilo. So kuningi bafethu ngoba bento kungisenza ama video about inkosi nomshado wayo, and I promised you ukuthi ngizona update if ever there's anything that is happening. So kunencwadi lana ehoxisa ke umgcaco wesilo, bese kuba nencwadi ke exosha lo bekhulumela ke imbube umntwana uSimphiwe Zulu. So kuningi bafethu. I think ke since umama ukaMayisela Zulu wawumisa umshado wayenkantolo about this whole wedding ukuthi ke awume lo mshado ngoba kusakhona kumele kulungise inkosi ayikwazi ukuqhubeka ishado omunye inkosikazi besashadile. Kwaba khona abantu abathi hayibo bekumele inkosi nje iqale idivorce phela umama uNdlunkulu ukaMayisela Zulu mangabe ifuna ukuqhubeka ishade umama yena, hayi ukuthi manje ngapho uyashada ngapho usa divorce. Bekukuningi nje abantu abebekushilo, abanye ngabamthukayo inkosi yami, kuningi nje lapha kuyacaca ukuthi konke sekumisiwe when it comes to umama yena. Kule story ngisenzile before bekunalabo ababhale khona egcineni bethi kunjalo kumama yena uyiqhubeka namalungiselelo and uzwakale ethini uzoshada noma kumnyama noma kubomvu. Hayibo mama, don't say uzoshada noma kumnyama noma kubomvu, because uNdlunkulu mayethi war, everything is a war. Akuna way forward phela, ngeke kwazi ukushada isilo, ngeke sikwazi ukuqhubeka sokushade sibe sisashadile that side. Kuzomela siqale sidivorce mama uNdlunkulu bese wena uthi uzoshada wena noma kumnyama noma kubomvu. Yini ke manje leyo into seyimisiwe? You know what I mean? So yeah, angazi bafowethu khona ke ngikutholayo ukuthi sewumisiwe ke umshado. Thank you so much ke. Okunye nokunye I'll come back with another video. Like the video, subscribe, share ke siphinde sibonane kwenye ezolandela ke. Bye.